Joshua 6 evesini ika-7 ngiyakuthi Nkosi Jesu, lamanza indlu zakhiwa ngamatshe alungiswa ekwalini. Akusibabalanga sando nasembe naphiki nanto yensimbi isakhiwa. Baba phansi khuleka lithi iBhayibheli asingane dlala mabhakileni. iBhayibheli akuzwakalanga msindi. Abasikode kanjani kusuka lokudideka ucabanga kakhulu ukuthi isando nepiki nemfako. Okubalulekile ukuthi namhlanje masiqala lo nyaka. Asithulise ukuxokoza indaba zakho. Asiyeke ukuqambana. Ngoba njengoba ngisho ukuthi mhlambe nakwindawo sizakhambi kahle ngenxa yakho. Kodwa uma sizoqala lo nyaka sikhumbule into eyodwa ukuthi uma siqala unyaka sithe akuzwakalanga msindo. Kwakunokuthula ngoba kwakhiwa ithempeli. La sizokwakha imphefumulo. Sizokwakha imoya yethu. Sizolungisa la kungalungile khona ngoba there is no one perfect. Okay. So lento isikwakho komunye umuntu. Bathi abayawe sijeqeze. Ujeqeze. Hallelujah.
ngicela ke bazalwane ngingako qhubeki nje ngivambise umhlabeni 255 senjabaleka ngiya enqabeni yami